Mandla wethu Amandla. Comrade silana ke eKokstad. La eKokstad ke sizobona uMTN wala eKokstad. Niyakhumbula ukuthi sambile ePotchefstroom sahamba eMthatha sahamba eBizana njengamanje siphokophela ukuthi sibe seThekwini ngoLwesibili. Senza ke ama visit kubo bonke oMTN. MTN ke usebenzisa uFrancity ukuthi asebenze amakhadi nayo yonke nje product yakhe. Niyazi ukuthi mhla ka8 sikhuluma ukuthi siya emachine eMthatha. Ungakho sifisela ukuthi siwabona ama comrade ala eKokstad siwanikeza ugqozi ukuthi simile sifuna ibasic ka 5,000 hayi basic yokudlala. We want a basic of 5,000 rand. Sifuna ne UIF sifuna kukhushulwe nemhlomulo ya ama commissions ukuze bonke laba bantu babahole i-decent salary. Kuningi ke la okukhona okwenzakalayo. Sithe nathi asize nakubona senza inhlolovo ukukhombisa ukuthi wonke umuntu waka MTN ukhala ngohambo olulodwa. Lezi ngane nizibonayo dadewethu nabafowethu enibabonayo bayarojwa imali hayi madlana imali. Khona abantu abano 10 years abano 15 years abanye abano 19 years behola besebenza ka MTN. uMTN namhlanje kuyiJSE. iJSE isho ukuthi uMTN uthola interest enkulu kakhulu, whereas abasebenzi baka MTN laba abaphambi kwami abatholi ngisho i-cent lale interest. Instead imali abayiholayo imali yokuthi beze emsebenzini bezokwenza leyo interest. So njengoba simla today simele ukuthi wonke umuntu waka MTN azi ukuthi eze kwiFrancity sifuna ubulungiswa. Ilokho esikuzele today. Ayinto kunjani? Kukhona okunye nibonayo ukuthi ningaku-add kulokho engikushilo. Ukhona onga-add. Na comrade umbuzo ongaba khona umayelana nathi thina abanye abadivisi. Okay. Ngicabanga ukuthi leyo ke sodinga i-list yabantu abadilizwa ngoba ngicabanga ukuthi naseKokstad we have a problem eMthatha we had the same problem naseBizana saba nenkinga efanayo. So sizoyicela i-list yenu ngoba kukhona nabanye abasebenzisa ama-account abanye abantu ukuze basebenze. Angithi ekuthiwa uma uthi uyabuyela uthola ukuthi i-ID yakho ise-rejected phinde uqale enye i-ID. Abanye bebesebenza kwezinye indawo sebengapha sekune-problem. Lezo inkinga siyazazi zonke. Ngakho-ke socela ukuthi masisuka la before sisuke la socela nisinikeze leyo list ukuze sikwazi ukuyinikeza uJabu ngendlela esivumelane ngayo naye ukuthi kuzofanele ayithole i-list yabantu abaphume kwi-system kungafanele nabantu abaxoshwe kubiza ngani nethi ama-mentors ngenxa ukuthi kunama-target abafuna ukuthi bawamitha kithi. Abanye baxoshela ukuthi babe ngekho ngalolo suku kwasekuthiwa basaqhubeki nokusebenza kithi. Angithi la uma ngabe kuyiqasha wena why pho abantu bakulandele ngemuva ngesikhathi sokungena isikhathi sokuphuma i-target ingathi uyiqashile. Ileyo argument esinayo no-MTN njengamanje ukuthi we cannot allow ukuthi abantu nifike nithi bayimele bawosomabhizinisi abayimele
kodwa ngiwusomabhizinisi nje wena ongitshena uma ungangiboni ukuthi awukuboni la ngesikhathi esiwukuthi kanjani ngiyimele ngiwusomabhizinisi. And mina I must have my own target, hayi your target. Uyayibona loo nto leyo. So ilezo zinto-ke sifuna nanokuthi kube umsebenzi lo, hayi lento abayishoyo ukuthi ningama-agent. Even ama-agent ayimele ama-call centers. Ama-call centers angama-agent kodwa ane-basic salary. Hayi le abasitshena yona i-basic ekuthiwa ene yini i-incentive basic abazonikeza yona. Asifunde asifunde i-incentive ukuthi kufanele kusebenze uzogoba iqolo ukuze uthole imali. Kanjani kade ngagoba iqolo ngikunikeza i-profit onganginikanga yona. So ke what we are saying ama-connections sifuna imali inyuke. Angithi ama-sim swap nawo awakhokhelwe. Angithi but kuningi-ke makomrade esicabanga ukuthi sesekuzwe enough kunina ukuthi niyahlukumezeka. Ingakho ngizwa ngibuyela ngithi kulento izinto engiyishoyo ikuphi la okungekho kulokho esikushoyo ngoba i-mandate lesithatha kini manje efanele sihambe nayo. And-ke sivumelene ukuthi makomrade sonke uma siqeda nje imashi ngomhla ka-8 sizobe sesithatha i-initiative yokuthi sibanikeze u-21 days ukuthi basinikeze i-basic. Uma bengasinikeza i-basic sizovula icala eli-national, hayi ukuthi sizovulela abase-Kokstad kuphela abakuphi. Sizovula icala lawo wonke umuntu osebenza ka-Front City. Yabona lona? Wonke umuntu osebenza ka-Front City sizovula icala eliqonde ngqo enkantolo ukusho ukuthi laba bantu laba kune-exploitation abayenzayo, i-unfair dismissal. Ngoba njengoba benidismissa nje banidismissa senisebenze kangakanani, i-contribution eseniyenzile ingakanani. Kuyila kuthiwa manje usuzoqoshwa manje uqoshwa imento ngoba yona ifuna i-target yayo. It can't be possible. Yabo? I-exploitation leyo ne-unfair labor practice. Ngoba ukho umsebenzi kwathiwa ngisebenza ma usebenza nge-commission kusho ukuthi awungilandeli ngoba mina ngizwayo ukuthi ngiyayifuna yini imali kule nyanga noma ngiyifuna. Yabo? The more ungilandela kusho sengisebenze yakhe i-commission hayi yami. Yabo? So ke we are here bafowethu ukuthi siyanimela ngobuningi benu siyanimela and sonke si-obliged ukuthi senze sure ukuthi ngalo lasuku u-MTN ngoba umuntu esodila nayo u-MTN uFront City is a small fish and akana brand. Uyayizwa lona? Umuntu one-brand ubani? U-MTN. Thina sizoshaya bani? U-MTN. U-MTN adile nobani? No-Front City. Injalo nje. Asijikisi nje makomphela. Nina esikufunayo nje sifuna ukuthi ngalo lasuku lemashi nize nisitsheleke ngisho ubhibhi benu abadala. Mina nje bafowethu kulesi skip kuyobe kukhona ubhibhi waka-MTN because sifuna izwe lonke. Asifuni nifake ikipa lezi zethu, sifuna nifake noma nifakile ngaphezulu nifake u-MTN so that u-MTN abonakala izwe lonke ukuthi uyena lo xhaphaza abantu. Uyayizwa loo nto leyo? So nakhona la lama shops akhona wonke lamadolobha fanele avalwe ngalolo suku siyobhala. Siwavale lawo madolobha angasebenzi. Sikunqenqe nabantu laba bathenga u-MTN ngalolo suku bangawuthengi u-MTN. Yabo? Bangawuthengi nabo labe esibasevisayo kungakhali ikhadi, kungakhali lutho, kungathengwa lutho ngalolo suku. Siyayifuna imali yethu. Ayikho njalo? Siyayifuna. Asifuni? Siyayifuna. Unjalo. Yabonga ke makomrade asiyene emashini. Yeah, exactly. Right. Hayi vale.